Manje njengamanje ukhala ngokuthi umculo wakhe bawu-reporter and mina lento le ngiyayibona ngokusola kwami nama companies. Ngeke ngakhuluma ngathi mina ama-record label owner kakhulu anama shares ku Spotify. Yabo umhlaba wonke jikelele. Kwakhona abantu abangiphikisayo. Nansi lento yenzeka uMthandeni. Ngakhuluma futhi ngathi mina ingoma ezikwi top 10 lento lebayenzela ukuthi ingoma ezikwi top 10 ku Spotify, Apple Music kube izabantu abasayine ngaphansi kwe record label. So uMthandeni ube lokho eba number 1 njalo kodwa yena akasayinile ku record label. Selokho aqala uba number 1 uMthandeni 2023 njengamanje 2025. So bayabona ukuthi usenza imali eningi kakhulu and iningi imali ayenza ngama royalties. Bafuna at least kube khona imali abahleplela yona ngoba manje ama artists abo awayenzi imali engaka. Yabo and babona ukuthi lo njengamanje usemgangathweni uthandwa abantu uMthandeni uposta kanye uMthandeni ingoma yakhe shaya 1 million in 2 days. Yabo bambona vele ukuthi uyadayisa kakhulu into abayifuna kuyena nje bafuna imasters yakhe bafuna ukuthi beyi-own imasters yakhe ibusiness labo leli. Yabo so baningi abantu athi bengiphikisa nangu usiyakhuluma ke manje kwasanaye akekho umculo la noMthandeni i-system nje kahle kahle sekuyi-system i-matter of like uMthandeni ukwazi ukuthi awine i-record of the year emele ne-independent. Yabo uhle umuntu uyihlulile i-system uyihlulile engaqali njalo ukulwa ne-system kade lokhelwa naye. So like u-independent and njengamanje there's a lot of record labels am-offerisha ama-deal amakhulu athi nje futhi imwangena ngaphansi kwethu singadla kakhulu mfethu singabambisana kahle bamthembisa izinto ezingaka. uMthandeni ukuthi yena usesheshe wahlakanipha imali yama royalties akhe washeshe wayithola wabona ukuthi kanti kunemali engaka emculweni. Phela emculweni uqala ungaboni ukuthi kunemali engakanani until uzube mkhulu. So uMthandeni ube nenhlanhla ukuthi ngesikhathi bamkhulu kakhulu imali yakhe ivele yawela kuyena. So wakwazi ukuthenga amabhasi izinto eziningi wakwazi ukuzenza wabona ukuthi ngeke ngikwazi ukutshelwa omunye umuntu mina. So i-system leyo khumbula into engiyishilo ka Spotify ukuthi Spotify ama record label aphesheya iwona mfethu anama shares. So ama record label aphesheya iwona la eMzansi. Yabo lawa abanama branch la eMzansi. So ba control kakhulu ukuthi ubani ofanele beku top 10 benzela lento ukuthi ama artists independent ecindezeleke. Yabo manje uMthandeni number 1 lokho ebuyele ingenela nina kade lokhu ningiphikisa lo ngikhuluma ngama record label kube khona into abangiphikisayo ngithi nale system ngiyayazi ukuthi njani i-system le. uMthandeni mfethu ulwa ne-system isimple nje lento lena and bonke laba i-system engalwi nabo abawina ama-award benze yonke lento basayinile vele. Ngakashaya ivideo lami la ya viral ngithi mina omunye umculo usayinile bakhuluma bathi uhlangana ukuthi mesayinile uphikana ngaze ngafisa nobufakazi ngayidelete leyo video leyo. Kwenzakalani manje nangu uMthandeni usiyakhala manje ngokuthi yena umculo wakhe bawu-report akho umuntu o-report umculo wakhe bavele bakhuluma nje ama-ofisini akhona la ku Spotify bathi hayi lalela nithi kumnyakazisa kancane. Ukhumbula phela ukuthi TikTok unama office la South Africa, uFacebook unama office la, uMeta unama office la South Africa, uSpotify kunabantu abahleli akithi market nabo ku market. So labo bantu abanakekelayo bona abantu abama gatekeeper. So uMthandeni kahle kahle njengamanje uyi-demand kakhulu ingakho sebelwa naye left right center bafuna ukumkhathaza amandla akhathale bafuna ukuthi nje akavele ekhathale kakhulu bese ekhathala ke ethi uyawukhipha umculo wakhe uphazamiseke ethi uyawukhipha uye phansi until yena ezithi yazela ngathi ngenze njani ezeshaya ivideo ethi hayiboy angathi nami umculo wami uyavimbeka bese besibona ayi lalela ke ndoda since wena ke njengamanje ukhala ngalento singakusiza thina asinegotiate mfethu unikeza imali engaka iba ngaphansi kwethu. Yabo kahle kahle phela bayazi ukuthi mewuthi uMthandeni bayakuyena nje bayo negotiate uthi uMthandeni hey baba mina ngeke ngikwazi aningi-afford nini evele efuna imali amamiliyoni amangaka bese ukuthi ngeke ngibekwazi even if bayasondela kuyena bayasaba because abanayo lento ebizwa ngokuthi leverage ebhizinisini. Umuntu ukuze lokhu eshaya exoxe nawe fanele kube khona into ayiphethe athi mina ngakusiza ngokuthi wena ungangisiza ngokuthi. Yabo manje uMthandeni is more like ibhola lingakuyena kunzima ukuthi bekhulume naye ngoba uyimele vele and futhi impumelelo yonke uyayazi. Yabo ama-promoter akhuluma naye directly akana manager lo muntu lona uyamanage ama split sheets akhe yonke iqondile nje. Yabo so nje like vele uyi-target bethu lento le into ukuthi usemateksini ungenamzila wena uvele nje ufike uthi hayi ngiyalayisha mina la uthi ngiyalayisha la ulayisha itaxi yakho yenza i-profit ukudlula amateksi anomzila ikanjalo ke leyo nto leyo. Industry bethu unama gatekeeper akhona kuney'ndawo zakhona. So lento yabacasula lento ukuthi uMthandeni uyimele yabacasula leyo nto leyo. Yabo bebecabanga ukuthi by this time uzobe sesayinile but akakasayini. Yabo ngenxa ukuthi uMthandeni usebonile ukuthi hayibo imali iyashawa la imali mina ngiyakwazi ukuyiphumelela ngihambela ngedwa.
yabo. Lento lesifakazela yona lento engisho, lento ehlezi ngisho ngithi mina vele umuntu oindependent abamfuni. Lento la iqala ngamanje uMthandeni bavele bembamba vele esadlala eredweni bebembamba nje eredweni ngenxa ukuthi akasayinile, yabo. Uthothi imbangi zakhe ziyadlala eredweni engadlalwa manje sibeyabona ukuthi senamandla kakhulu, so ayisekho indlela bangalwa naye ngayo manje unless ukuthi umusic wakho vele ublock straight, yabo. So that bezofika kuyena bethi indoda ngeke singakusiza ukuthi usibuyisele, yabo, bese eba ngaphansi kwabo ke bese ukumehlisa kancane izinga ngoba kunalokho unyaka nonyaka uyaphezulu and abantu bese bemkhethile umuntu basosebemkhethile. So let iprove lento engangisho ukuthi mina ngoSpotify ngazonga wonke lama company lawo ngangihlezi ngichaza into eyodwa ngisho mina, yabo, mina nozini ngivume nozini isho ukuthi hayibo lo muntu into ayikhuluma uyayazi na hamba ubuye video yamThandeni nje manje uzochaza ukuthi wasana usiyasola, yabo. Ngiyambona ukuthi uyasola vele. Mina into le into esuke ngiyibukile ukuthi oh lento kwenzeka kanjeni. Ibusiness nje mfethu, ibusiness vele njalo mekunegotiate vele kuyashuba mfethu. Sanibona bafowethu. uMthandeni SK ngithi angenze le video ngidlulisa isixoliso ekuthenini lapha na ku online siyayithola imbiko yokuthi umculo kaMthandeni SK uvaliwe, ureportiwe, noma singazi ukuthi ngoba bekusukela laphi kwenzakaleni, kodwa siyathola ukuthi ureportiwe umculo uvaliwe. Akugcini futhi lapho nama page nje o Facebook no TikTok siyathola ama emails akhomba ukuthi kunabantu noma kunomuntu obusy o reporter into zami zonke ukuthi ayivalwe nje online zonke. Kodwa ngizothanda nje ukuthi ngithi nje dudu kunina ngicela nehlisa amaphaphu ningabathandi ngomculo kaMthandeni. Bayaza kade bangisupport ukuthi akuyona into entsha le, kuyenzeka nje into kaMthandeni zihamba kanjalo, mhlawumbe kunama attack akhona, kodwa futhi akaze asenze give up. Njengamanje umculo ureportiwe bengunombolo 1, unombolo 1 imina, unombolo 2 imina, unombolo 3 imina. Sengiyoqeda iviki manje ngihleli kunombolo 1. Engicabanga ukuthi lokho kubalekile ukuthi umculo wami ufikile endlebeni zenu na uthokozela. Njengamanje ngima plans eingoma ezintsha eyizayo, asazi nazo ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa ngicela ukuthi nje nginikhulule lapho emakhaya ningaphatheki kakhulu. Online bafowethu izinto zabelungu maqhamuka umuntu ereporter ethi imessage yalengoma ihlukumeza abantu abasaza ngithi isiZulu, abantu ba online bavele be block at same time. So mase be blockile uma usuba reportela ukuthi no umculo wami lona right uthandwa ngabantu, that's why ama numbers ekhuphuka nani bese bekhandi benza benza investigation, and investigation asiyazi nathi ukuthi bayenza isikhathi singakanani. So nje bovaliwe nje bafowethu solindisa investigation ukuthi bayenza bayobuyisa umculo ngoba sikwazi futhi ukuqala phansi ifaka kabusha ingoma. Uma siqala phansi ifaka kabusha ingoma uzokwenza lokho ukuthi iqale phansi nama numbers zibuyele emuva, ngcono siyeke nje kanje. Mawukuthi ke zivale kunomphela kulungile, ivale kunomphela, akuyona into entsha. Into uNkulunkulu angidala ngiyiyo ngeke ishintshe. Ngiseza nezinye ingoma futhi cishe next week siya release ingoma enomuntu wesifazana kanye neingoma zomtsizo zamahawu. So nje akumile umshikashi uyaqhubeka, simphathile okuhle kakhulu lokwenzakala bafethu, kunganiphathi kabi, nginganinzi futhi ngidini and ningasola abantu abathize ngoba sinathi isiqiniseko kunama company amakhulu angifunayo sike sawasola mhlambe na ukuthi angakwenza lokho, mhlambe enzele ukungithusa ukuze ngibe nevumelano nawo, kodwa ngeswasukele futhi nawo. So okwamanje sikho sure ukuthi ngempela ngabe ubani noma ubani abenza lento and baholani mase bekwenzile lokho, ngoba angicabanga ukuthi umuntu ophilayo engenza ukuthakatha ofana nalowo ngakusasa bese iyakhulekela ukuthi umndeni wakhe nehloko zakhe ayiphile, ekhulekela ukuthi ufisa ukuphumelela. Ngicabanga ukuthi uyilandela nje amabhadi ngoba bonke abantu abakhalayo ngomculo wami njengamanje leso sililo leso siyidamu lenyembezi phambi kwakhe lo muntu. Ngicela nje singakhali, singaphathi kabi, asilinde nje iprocess uzolunga. Mase kulungile uzoqhubeka zibe khona ingoma 24/7 Front City, amawolisi kanye nomhobholo zenza kahle kakhulu online, kodwa njengamanje zikuphuzi zimila. Sazi ukuthi masibuya so bese sikunombolo bani ngoba leli viki nje lonke bese kunombolo 1 and very sifiso sami ukuthi sihlale kunombolo 1 kuze kushaya uJanuary. So nje bafowethu ngiziyeza ezinye ingoma, angeke siye kunilethela into enhle. Mayifika ngicela ukuthi niyilalele kakhulu mayifika ukuze uzokwazi ukuthi noma kuthiwa ziyavalwa kuthiwa kune process investigation futhi niko ukuthi senuzwile umculo na uthokozela
bafethu ayikho into esingayenza nathi akuzona into zethu into za online futhi asikwazi ukuyicontrola ngayo yonke indlela into zabelungu. So bakhona bacula bakhiphile omzukulu benza kahle online noma afika izolo benza kahle online. Uma ukuthi mhlawumbe amakhampani alwa noma abantu abathize balwa noma skandi kufanele ngabe phela zivaliwe ingoma zomzukulu noma afika izolo. Why kuba umthandeni kuphela? Why njalo umthandeni uma kufanele kuphume ingoma umthandeni ziya report wenzeka izinto eziningi nani. So ukhomba lento ukuthi usathanda ile nto leyo into eqondane nami yabo, kodwa engathanda ukuthi niyithathe personal. Ngicela nje ukuthi nibeke phansi umoya, ngiyindoda mina strong kakhulu, ngicela ukuthi nifane nami esimene esifana naleso. Ingoma zomzukulu zenza kahle, ezomafika izolo zenza kahle, abavaliwe bakhona yabo. So sho nje bekuyinto into eqondene nami, kodwa futhi ke ngiyayemukela kunankinga. uNkulunkulu into angidale ngiyiyo ngiyoba yiyo, ngisho ngingafa namhlanje la ngiyongcwatshwa khona kuyomila isihlahla esikhulu. Into nje ngidale ngiyiyo ngeke izishintshe, zivaliwe ayivalwanga zisazovalwa kuyayifanela nje bafowethu uyabona. So ngicela bafowethu ukuthi niduduzeke, ningapheniki kakhulu, lindani nje process until kuze kulunge. Uma ukuthi kuyalunga ngesikhathi kulunga ngaso, ngiyaxolisa nje kakhulu kunina. Mase ilungile futhi sizoposta khona la kwezokuxhumana sisho uma ukuthi nakhona ama-page awavaliwe, ngoba sazi ukuthi njengamanje ngoba kunalento eyenzakalayo nje ukuthi inhloso yini and ekugcina kosuku lowo muntu wenza lokho uzuzana yini emjabulisayo kulonto, ngoba phela umthandeni uzohlaza umthandeni. Ngumthandeni olapha otop namanje ngitop yabo. So nje lokho bazoyilinda abantu ingoma ibuye iphinde beqhubeke beyidlala nalezi ezintsha futhi eyizayo kuzoba njalo yabo. Ngizohlala nje kunombolo 1 kuze kushaye uJanuary. So mayibuya lezi ingoma vele ngoba zivaliwe obvious izobuya mhlambe ningasekho unombolo 1 or mhlambe noma senginumber 2 angazi, kodwa inhloso yami ukuthi ngihlale ngunombolo 1. Ingakho ngizoyidedela nalezi ezinye beyiblock futhi nazo akunankinga. Sharp, siyabona.